Lila uphume, ngiyazi ukuthi khona la ucashile. Phuma! Lila! Yes, ngendlela u-AJ adinwe ngayo njengamanje ngiyasaba. Kodwa ngizokwenza njani? Ngisho ugogo akekho lana ukuthi angisize. Nkulunkulu wami, ngicela wenze okuthile bandla. Lila uphume! Angeke nje ngiphume mina lana. Ngiyakusaba ngempela phela wena. Lila phuma, ukuphi kanti? Phuma njengamanje. Lila uphume! Ngisekhabetheni. Umbhedo wani lo? Awuphume lapho wena. Phuma lapho. Ngiyeza musukuthetha phela nawe. Lila kwenzakalani la? Lila ngikhuluma nawe. Uma nje wena ushada u-AJ into kumele uyenze leyo. Yilapho ngiyobe ngidedela khona usisi wakho. Le mask iyafana nje nale mask eyayigqoke lo muntu owayethumba uRivate ngaleliya langa. Hawu, le mask ifika kanjani pho ku-AJ? Ingabe lokho kuchaza ukuthi u-AJ yini owayethumba uRivate? Hlobo luni lokuyiphatha lolo? Cha, wena qala ungitshela ukuthi yini le? Yini le? Manyala mani lawo? Wayenzelani ngempela lento? Wawungayenzelani ngempela into enjena? Usungaze wenza into efana nalena. Ngoba nakho nje ufuna ukushada nami. Ngabo lahlekelwe ingqondo, he? AJ sekuyisikhathi eside manje ngisizwa ngathi ngenze into embi nje. Kusukela ngomzuzu engangena ngawo kulomuzi bengilingisizwa ngathi nginecala, kodwa kumina kumele sisonecala wena. Ukhuluma ngani manje? Uzuzeni kulento, he? Uzuzeni ngokudlala imidlalo ngempilo kaRivate ngokuthi umthumbe. Mina ngathi umbuRivate. Ngcono vele usiyeke le story sokuthumba njengamanje. Ukuqala nje kusona istory lesi. Iqiniso. Imaski nayi lana. Okusho ukuthi ubufakazi obunye nayo ifoni futhi lana nayo. Imaski yani, ifoni yani, Lila ulahlekelwe ingqondo wena. Uqala uhlokana nokushaya ngathi awazi lutho wena. Ngiyazi ukuthi wazi yonke into eyenzakalayo nokuthi ngikhuluma ngani. Manje yonke into iyahlangana. Okusho ukuthi lo muntu wayethumba uRivate. Wayigqoka imask ingakho ungakwazanga ukubona ubuso bakhe. Manje iyona le mask esengiyithola ekhabetheni lakho. Okusho ukuthi uwena owathumba uRivate. Ubudinga ubufakazi angithi? Nabo ubufakazi. Futhi ngiqinisekisile ukuthi uma le mask ilana, okusho ukuthi nefoni kufanele ukuthi la ekhabetheni. Lila sekwanele manje. Lila umbhedo wani lo? Lila wenzani? Lila kwanele. Le phone ngishoyo. Iyona kanye le phone. Wayenzela lento wayenza. Utholeni ngalokho wakwenza. Uyazi
Zonke lezi insuku bengicabanga ukuthi umuntu oqotho, kanti bengibheda nje. Bengicabanga ukuthi wasindisa impilo kaRivati kuVikrant. Futhi bengicabanga ukuthi mina onephutha ukuthi ngenxa yami wena nomndeni wakho nisenkingeni manje kodwa bengenjalo. Ini, Konke lokhu kwenze ngobugovu bakho angithi. ngiyayibona kodwa lento okhuluma ngayo. Kusalayo ngeke ngize ngikwehlise umoya njengamanje. Wena uyisigebengu wena. Futhi ngizokwembula ukuthi ubani phambi kwawo wonke umuntu. Yila, Gogo, lila yini ngempela ngawe? gogo. Durga madam. Kisho, wonke umuntu ngicela ize nila phansi manje. Lila, Gogo. Ngosuku lomshado wonke umuntu wathi mina nginecala ngithi. Kodwa empeleni ngikhuluma iqiniso. Futhi namhlanje ngizokuveza lokho. Ngantshela ngithi ngitshelanga ukuthi uRivati wathunjwa. Ngicela nibheke la. yini le? Iyona ke imask umthumba eyigqokile leyo. Kanti le mask ngithole emzini wethu ke. Okusho ukuthi lo muntu owathumba uRivati akuyena owangaphandle kodwa wakuwona lo muzi. Sakumsangano omusha manje lo. Uyayiqonda kodwa ngempela lento ayishoyo. Yebo Durga madam. Awekho amanga engawaqamba mina noma ukukhohlisa okuthile engakwenza. Imini umuntu ofaka kulesimo engafuni. Ngosuku lomshado uRivati wayithunjiwe ngempela. Ngicela ubheke. Bheka le phone. Le phone eyakho umthumbi lo ya. Wawenza ngale phone lawa ama video call lawa yana ungabheka nawo amafoni. Ibheke. Noma ngathiwa kwenzakalani ngeke ngisathula mina manje ngiyala. Lo muntu owathumba uRivati wangiphoqa ukuthi ngingene kulomshado lo. Ngizohamba ngiyomvulela icala emaphoyiseni njengamanje. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.